Ngithini? Ngithi mina yabo ngoba Kazi njani ngiyathemba ukuthi niyaphila ngiyaphila nami lesa namhlanje Ungasho usumandiki. kanti kusasiwa naye Ngiyalazi indaba ngithi mina ungasho usumandiki. So pass it shesha u12. hawu into njani so namhlanje sizotrya la noodles lawa so awase indomie Wabiza ngesingisi baby it's what? spicy garment noodles Phinda futhi? ispicy angazi bani noodles Yeah, baby. angikwazi ukufunda anginomshana is India lesibhalela Spice funde baby. angikwazi kodwa I think ikubhala indomie instant noodles Mani? ngala noodles Isho phela yini ko? Isho funda la. indomie hey wena mana la so ngizoqala ngifake lezi spice engicabanga ukuthi azinayo leyo nto engako Yini baby leyo manje? eh Yini le ngakho? i-spice lezi eziwu-2 Wow njalo ke ngimbuza enye into ubuyela back kwenye into. uthi ini Ngithi ipasi ezo2 azinawo ini. i-seasoning Seasoning okay. eh Yini le? le nayo i-seasoning iminyaka bumbu Iphela kanjalo? minyaka bumbu Angiyazi kuyona iminyaka bombo. iyo naku minyaka umbumbu Okay. uyavumelana Siyavumelana namuhle lo Jehova. asazi ukuthi izodira lana bekumele ngisukuze Yenzani baby into bachazela abantu? Yenzani lento bachazela? then yenza ukuthi uma ufunda isikole uhlakaniphe uma usebenza uthola i-promotion Uyithola toilet court. yeah uma usebenza uthole i-promotion mangabe kuyona yonke into yenza uzokhushulela esikhundleni esingaphezulu Angazi nani yabo yana sicela into mayithiwa ukhisha mathi. ayizwa leyo nto engisho manje kumele wenze short ujuice lo uthi ukunyakaza kancane khane uma usuphuma phela uzowenza sure ukuthi uphuma kavele kwanokuyindiya Wena phela indi. plastic wawo angusawuboni bebshisa uzolokhu uzesizwe Hayi bu. kuwe buka luphisa okungako wini Hayi bu baby ngizothola imfundo kanjani la imali ngeke. Inkulu ndifuna uzuyithola. hayibo Ngiyabona Yeah. nje. Bu. hayi baby lento so ngeke ubulawe plastic omncane kanjeni Hey kumfetshweni wesimanjani wena mfethu? siyodibana nawe esiswini khehle Yo. I don't think ngizowathanda la Why? sengiwabone nje zisuka Usimami. Ababa kodwa. angaze ngawadla before so sengiwabone zisuka nokuthi Wanzani for makhala then? ukudla ngikuzwa ngekhala mina mangizokuthanda noma ngeke ngikuthanda and lokho angeke ngikuthanda Bengenze uthanda into babayo hlanje? Bengenze uthanda into babayo? mina bengenzeki sengifuna kancane ukuthi ukushalela isopo Okay. isitofu sethu usivula sebe sibabomvu Hayi phela uyakhuluma mfana. Yaza ngina kule nto isho. awusilindi siqale ngezike eliphakathi nendawo Uvuqefa uzivala, umuzivala sengazo. mawusivala same time usungahlala la Awubuye ngibona.
Cha phela ngisho lo munye umuntu hayi. Uma usivula same time. Awulindi. Kuthi hawa nilindele kushisa amafutha cha. Fast. Okay. La noodles ngiphekela isoka lami uthanda ngiphekele. Yasangani. So babe, chaza kwenzakalani today? Kwenzakalani today? So bafethu ayi baby chaza cause wena uvelele kwicamera. Chaza. So yenza sense uvele. Ngifuna bengibone ngiwabonda. Okay, bafethu namhlanje ithi into. Sila ama noodles ababayo. Mina ngizwane into ababayo kisha zwani into ababayo lo akukho fair but it's fine. So reactile. Uvezile uyawenza baba uzokhipha cash send. Nezwa abafethu reactile nje wena uzokhipha cash send namhlanje kule video ne. So nahlala kule video kune cash send. Nezwa abafethu reactile nje wena uzokhipha cash send namhlanje kule video ne. So nahlala kule video kune cash send. So abafethu ngiyathemba niyaphila angaze nginibingelela angaze nibone futhi ngiyanibona manje. So bafethu nama noodles ethu no rolls. Nice. Ababa ngishwanuka. So guys, into ezokwenza okay, before siqhubeke ukunazisa nje. Le video le ino cash send. So umuntu okhipha cash send le video obvious umuntu ozo reactor njengamanje. But le video le ozoyibuka manje. Ngicela sikhe inkomo eshobisi. Just in case. Just in case kukhona ogwinyelayo. Please please because ngicabangela mina. Ngicabangela mina kahle. Ngicabangela wena ngoba uzosuka ufe manje. Okay. Mase kuthiwa ngikubulela. Okay, hamba. So after le video no cash send cash send kuzofika kube i-voucher ezovela kuqala bese kulandela i-pin wena nje usibuka iphelele i-video. Yabo. Kuyenza ukuthi cash send isolution ngegama noma sofaka isithombe phela ufuna senze njani? Ufuna suwenza kanjani cash send? Cash send isosho ngomlomo. Umuntu ayibhale phansi inamba ngabe wala mistake. Wala mistake. Angeke uyishaye mistake. Okay. Sizokusho cash send ngomlomo. Nephini kanjalo sesho ngomlomo. Iphini singayibhala. Why But singabufaka? Sofaka. Why singabufaka? No. Ayithi phela hayi angayiphathisa komuntu kuzodecide umuntu oreactile ukuthi wenza njani ngelokhuzana yakhe. Now bese. You wanna try some? Why umbisa nge-allergic? Allergic kubisi allergic kuphela shothi uzofa phela. Allergic na kuwena nje. Yo. Ikhohlisa. But wena ayithanda into ebabayo. Ngiyayithanda into baba but ngiyabona ukuthi le ngangeze ngiyimele. Uzitested? No. Angaze ngeze ngiyitaste. Lapha ngikwazi ukuthi mina Yaba uthi ngikhana ngizosondela mina ngikwazi ukuthi ukudla mind. Cela kusifazane. Wona manje. Kumele ngize ngicela. Okay. So it's in plan ukudla uqede. So okay ukulethwa kwenzekani? Ukulethwa ukanje? Ikanje. No reaction. So manje ukudla nje. No enjoy lapho ngizama. Like enjoy njalo nje ukudla. Liyano enjoy njalo kusiwe. Wena enjoy kanjani? Mina ngithi Yadala ngithi mina enjoy ngithi kodwa wena kumele uthi hayi ayikho lento la. Serious. Uyathola njalo uyishale kanje. Okay. So saqeda. Yazi ibaba usayinuka. Uqale baby. Kanjani manje ufuna ngireact kuqala? Okay guys, akusiphoqa ukuthi siyedle sonke sebusuku manje sekuphase no-12. Hayibo. So ngalala. Kubalekile usubani. Baby ngicela sidle sibukele. Okay. Okay.
Azede ngiphathisa ngesifuba kwemanje ngathi. Hayi. Okay, we are ready? We are ready to start? Usho more ready singayaqala. Yashisa lento. Yebo yavuthi. Ngosiqalisile nje phone. Asingayilindi. Asidleni manje. Wait, into lakho into papayi. Awu. Angazi nje. Ngathi ngidla kwayo wena into ebabayo. Kwaye lezi zinto zale babayo. Yababa lento lena mfethu, yazi baba ngayithini. Phela ngeke phela silokho sithi yababa lento asidleni. Okay, let's go. Why react a bit? Ukhumbula ukuthi why react? I-reaction iqala into kanjani? Okay. Kumele usangene. Mode bona ukuthi wodwa kodwa. Decide ukuthi React no. unamanga. What? Sizoyibuka ivideo. No ase uzibona ukuthi umuntu uzoreact sana. Asebuva amehla. Amehla kabani? Mfethu wangifemtsheli bese abuza. Angezwa wasambeni. Asambeni? Ngizokufuna lesho ukuthi ngizwile. Angisasebuva mehla. Ngoba ukuba abantu abahle nani? Lonke nawo. Nawo akabo. Okay, impela umbuzo ngithi asebuva mehla. Usawabani? TV nangu Javasi lapha. Kibuka wena ngibeka nje ngithi asebuva mehla. Awuzazi ufuna. Asebuva mehla. Nawo bomvu. Indawo ababani? Nawo bomvu. Awangitshela la. Ibo yazi ngibomvu ngempela mina buka. Amehla. Nombuso. Ngiyadlawa. Kitsi. Three. Hayibo, ngibaleni. Hayibo phela mina sifake kanye emlomeni. Ngicela ungangenzi slim. Okay, let's go. What? Okay, let's go. Uthini mawuthi? Yo, relax. Yindaba Okay. uthi. Okay. Ngiyabusho la. Look disqualified. Look disqualified. Yindaba mina ngibuthi indaba uthi. I want to disqualified. No. Pinda ndo leyo. Iphinde. Iye baba ngawa lento leyo iphinde. Wena kodwa shonda. Ma. Thu awuyenzi lento moze uthi Okay. amenza kashintsha phebovu. Wenzani? Wena uyenzelani leyo? Lento izokwena. Musu behle baba imali ebusini uzosha. Hayi, yena ibantu kwena. Hawu. Indawo ngikuhlelile. Ngithanda. Kulilaza. Manje. Usulele usheshe uqede. Sorry. Asilindane phela. Kukhala lento lapha phakathi lethi chuku. Ha ha ha. Uyadeye wena. Ha ha ha. Mawusuqedile ndishini uvala umlomo uvule. Like ungasawuvuli ngoze ngiqede ukudla.
vala umlomo. Hawu. Uvale. Like. Ungalokho kwenza into ngivala. Okuphuza ubisi kancane. Okay, vala umlomo. La uyaphumula phela manje. Angiphumuli. Hayi phela kusho ngoba ngithona sheshisa. Hawu. No, akusho ngoba ngithi sheshisa. Okay, let's go. Hawu. Why wena usheshisile waqeda? Ngoba manje ufuna ukuthi kodwa mina ngisho ukuthi Aqedile. no, Ngitshelile wa. Usukanjani. Okay. Can I have a drink? No. Why? Kuba u3. Mongabana abakulukuzi ngaqeda. Uyaqeda? No, ngaqeda ngiyaqeda into le. Khamisa baby. Uwawu kipkasende. Waqeda ngolukuzi. Waphumula ngiyakuyela. Mina ngiyangazi ukuthi guys. No, ngiyathandaza manje. Ngiyathandaza kuye. Like namsukana nami. Nawe nje ubhodlile. Ungachithi ubisi. Ngase ngathi like excuse me. Nawe ubhodlile nje ubhodlile. Awubhodle phela sibona sizokwenzekani. Okay, imali ngedwa lapha ngeke ukwazi ukubhodla ungadlanga. Nansi sifuna ukufreshisa. No. Langana ngapipe wrong. No, indlela ngapipe wrong baby. Buka leli lokuthimula. Usho njalo? Ngeke ngizwa mina ukuthi Angeke ngisho. Wena usho. Qeda wa, uyangicasula manje. It's time I'm gonna new cassette, guys. Jenny, uzurishezekani? Inami ngiyawubhodla phela. Ake uthe allergic wena. Hayi kahle wena. Imali xoxa phela. Ngithi uzunya ngibhodla phela. Siyashona. Yabona. Yabona sikasana. Ngiyawubhodla. Ngicela uphuze la. Uqede. Uzokwazi? Yeah? Phela ngizoyithola izimo njani? Awuwashe ngathi awuhlezi ukhona. Mina once a week. Manje ngixoxa le indaba guys. Umhlaba namhlanje. Indaba uzothi sengivele No, umhlaba namhlanje. Mhla 5. Namhlanje umhla ka5. Wazi ngokuvela mhla 5 nje Ngomhla yes. Ngomhla 31 emini. Sahamba sayothenga igrocery noBonga. Sathenga ama roll awu10. 31 mali. 31 December emini. Manga. Sathenga ama roll awu10, ama tissue wathatha 5 wakhe wasithatha ngathatha 5 wami. Izolo kade ezonana kumina. I roll yethu. Andina manga. Nginama? Unamanga. So lolu bisi ayikho into entsha elizoyenza kuwena, wena loyo lizobe likhipha ubuwena. Yababa lento. Izobe Impose ntetha nto babayi. ubani? Mina Enza amali ngiyithanda baba. baba. Hayi bengayibeke imali ebusini ngenze ngamabomu. Phela bengidla amali ebusini ungafuni into lemi. Izinhloso ukuthi ungababela. Kuright manje mase ubungafuna ukuthinta imshuthu wena ubumemele bekusuka imali ebusini amali ebusini Kuye endaweni ezithile. Manje mengizoqapha ukuthi libe nopelepele. Izoya nini endaweni ethile. Mase ungiphakelile. Dewa.
Hayi sis. Cha ngithi mina uzile nato boss. Kuthi awude ufaka phansi. Izothi ngisho ayizulwane. Upele lo yaba. Okay guys, uKevson ngizokhipha next on one condition. How? Ukasandi baby. Futhi ngicela ukupost. Ufuna social? Okay. Wow. Ufuna senze njani? Okay. Ngizokwenza ngendlela engiyifunayo. Okay, uKevson sizofaka kuma comments ku YouTube. Kuma comments ku YouTube la sofaka khona uKevson. Ngizodinga okay, let's discuss njengomndeni. yes. Why? My comments. Why my comments? Ngiyakhalela let's Okay, no man. ngizowami lo Kristen kwangicabangile. What if ufika abantu abangawona ama supporters ethu athi singile Kristen nothu ama comments. Izofika nje abantu bebukile bamosha idatha labo. Okay, abantu moshi but basebenzisa idatha labo. Right, because anyone can watch a video postiwe show ukuthi no Kristen first thatha ama comments uzakayona support. Because inhloso ukuthi sipha abantu basically kahle ngenza. Okay. Siyabonisana ngenza. Okay. Contact ngicabangile mina ngibengineshoya lento engisho ukuthi why. It's fine, chaza. Ngizokhumbula ngizoyichaza kahle before you post le video ukuthi why ngisho njalo. Okay. But nizobona senibona ukuthi uKevson uzoba ku. Okay. Guys, But kule video uKevson uzoba khona. Ukuthi kuma comments use videweni ekuqaleni ekugcineni phakathi nendawo but wona uzoba khona. guys, thank you so much for watching. You are watching Ukisha Yes. Nobonga's Love Genie. Okay, okunye sesobuyela kuma games guys. Sesobuyela kuma games. Mawukuthi unama games akho onawe ekhanda obuhalela ukusibona siwadlala nobongo ukubona ukuthi azosiphatha kanjani noma sowenza kanjani. Faka la comment section mfethu suggest mawukuthi uyayazi idlalwa noma uyicreate ekhanda lakho yabo. Mawukhona nje igame uke wayicabanga ufisa ukuyibona idlalwa but awukazi ukuthi uyibone ndawo. Uyisho la sibone ukuthi sizohamba kanjani nayo. Yes. Okay. So afethu sesizoba nama videos siwahlele siwaposta nabafethu as per request yini mafethu. Because abantu abaningi bathe guys, why ngapost you want to post up TikTok, YouTube? That's okay. Bakade babesho wahlaza. Kade babesho. So sasowenza njalo ku YouTube siwaposta every day, every Monday to Saturday, Sunday si off. Uzo YouTube phela udlimali. That's why ngalo posta YouTube. Yeah. Udlimali. But it's fine guys, igcineni. Akumele lokhu uqhamuka nento eyodwa. Akumele futhi uqhamuka into yodwa YouTube gcina so Ku YouTube udinga ukuthi uspend imali eningi. spend money eningi futhi. Unlike TikTok. Yeah. But ke so good night ini. Mina nomngami